Singiyadideka-ke mina. Yazi ngifike ebhishi kuyimina ngedwa engigqoke i-uniform, bonke abantu abayigqokile ama-uniform. Umhla 16 nje, mina ngazi ukuthi umhla 16 ngigqoke i-uniform. 16 June. 16 December iholiday enkulu lokubhukuda. Hayi lento yenzayo. Indaba omabili abemhla 16 ngoba mina ngazi ukuthi umhla 16 ugqoke i-uniform. Hey, hayi ngithenda wena. Abokhumula nje ugqoke izinto zeze-right zokuya ebhishi. Bese uphatha i-swimming costume, uphathe namathawula amakhulu. Ungazobhuda ngamapitikosi nobhodisi la. Hey, mina ngisazi-ke ngoba phela umhla 16 kuthiwa sigqoke i-uniform. UJune 16. Indaba amabili abemhla 16. Hayi angazi lapho. Hayi, yabona lokho uzongibuzaya kwathi hamba ukhumula wena ugqoke into zokuya ebhishi. Amane ngaphoxeka nje ngifika ngedwa ebhishi sengithi ngitshe sodata ngama-uniform. Ayekho noyedwa omunye ogqoke i-uniform. Hayi iholiday yokubhukuda namhlanje. Manje mina i-uniform yami sengaze ngiyigqoke ngoJuni. NgoJune 16 Ngamane ngaphoxeka nje. Sengazi uba wathi gqoka nama-uniform ngoJune 16. Ngoba phela sokufundulwa abantwana abasho. Kusho ukuthi nje niyajabula niphatha utshwala nama-uniform. Lezi y'ngane zazingatontoyeli ukuphuza utshwala udaba utshwala. Zayitotoyela imfundo. Ungcono kuthiwe bonke o-16-ke sigqoke i-uniform. Yazi ngasebusuku angilalanga ngipractice ukuthi ngizothi